Mbukelo khona ekhaya siyabonga ukuthi uNkulunkulu usanigcinile mbukelo bakhona emakhaya. Yimina kumprofethi wenu uDlamini Mthandazi, onikhululekisayo, anithandazise, anikhulule ebusuku nemini. Angidinwa futhi ngiphele mandla noma abantu bangathini ngoba akusibo bonke abantu abajabulako njengoba ngikhuleka ngithandaza. Ngike nibone ukuthi abanye sebablockele TikTok ukuthi ngingakhoni ukukhuluma nami because of ningilandela baningi. So-ke niyazi ukuthi akusibo bonke abantu abajabulako kodwa ukuthi uNkulunkulu uyazi. Ngikhona ka-YouTube, ngikhona futhi naka-TikTok. uNkulunkulu angisize nani anisize. Namhlanje ngiyacabanga ukuthi sikhuluma ngesihloko esithi uma uye kumuntu wesintu kumele uzile na, kumele futhi ulale kuphi. Besikhuluma ngakho lokho. Mbukelo khona ekhaya, uNkulunkulu uyakuthanda nabakini bakuthanda. Ngumprofethi uDlamini Mthandazi, ngisebhitilifi ehlala eMpumalanga. Ngiyatholakala lapha nge-4 zika December eDiepkloof eSoweto. Ngikhona lapha ekhaya eSwatini Enhletsheni, but manje ngisebhitilifi nangifuna ukuza kimi ebhitilifi. Ningasho ukuthi ngikude, impilo iyahanjelwa, akusiko lula. Uma uhlupheke kahle uyahamba uyofuna usizo, bathi induku enhle igawulwa kuphi? Igawulwa ezizweni. Mbukelo khona ekhaya, ngithanda kakhulu ukuthi bakhona emakhaya, ngicela ngisize ngithandazise, nami ngiyanithanda. Siyeni phambili ngempilo. Konke okusho ngabantu nabathakathi senza ukuthi asikuzo kanti siyabuzwa ngoba asibona nathi nabathakathi siba uNkulunkulu. uNkulunkulu anisize kakhulu. Ngithanda kakhulu ukuthi bakhona emakhaya egameni kaJesu uMoya Ongcwele. Nawumbukelo khona ekhaya uhlukumezekile, umphe kuphila, umphe inhlanhla, umkhanyisele, umshado, umendo, ithuna zakhe iphakame, idlozi liphakame, impumelelo, Nkosi yamakhosi, umsebenzi, inhlanhla, imali, konke kuhambe kahle egameni likaJesu Kristu sephakade. Haleluya. Hlonipha uyihlo lenyoko ukuze insuku zakho zande ezweni. Hloniphe nawe, hlonipha abantu abadala. It's bakini noma akusibo bakini. Uzibheke la uhamba khona, ubuke. Akusibo bonke abantu abathi inkosi inkosi kubona umbuso kaNkulunkulu. Akusithi sonke thina abaprofeti bathandaza senza ngeqiniso, abanye benza ngenye indlela. So-ke sonke sinamaphutha emhlabeni. Mbukelo khona ekhaya, ungathatheki ugijima uze kimi kanti usengakabi neshow. Awungivisisi nje ungibona ngikhuluma naka-TikTok naka-YouTube. Iba sure, ungethembe, ukholelwe, ungajahi izinto zolimala. Sikhona emhlabeni sethwa uNkulunkulu. iBhayibheli yasho uNkulunkulu ngeke uze umbone ngamehlo, mara uNkulunkulu uthumela abafundisi nabaprofeti, izinyanga, abathandazi, izangoma zizosiza nina eneswele, nina engakhona ukubona ezinye izinto. Siyanithanda singabalaphi besintu. Ngicela ungakhohlwa ukuthi phambili Dlamini ngesintu sethu, ngiyosimeya isintu kuze kube sekugcineni. Inkosi inibusise. Ngiyanithanda, ngihlele esigodlweni sami ePiet eMpumalanga. Ngiyatholakala nongifuna nje impumela yakho iphambili, ngikhona. Ngiyathandaza, ngiyakhuleka, ngiyahlola, ngenza konke noma ukude. Inkosi ikubusise.